Latest on the transfer news, sanibona bafethu uVanele. So I'm back again with indaba zala ku-PSL. Amathima amaningi ayathenga engabe yakhe team iyathenga na. So la ngize neindaba yabafethu kuthiwa iClub Brugge, iClub le esayine umdlalo la eSouth Africa uShandra Campbell. Menikhumbula kahle uShandra Campbell is playing le eBelgium umjidi. Kuthiwa ivumile ukumdedela uShandra Campbell for the upcoming under 20 yeFIFA ezodlalelwa le eChile yabo. Menikhumbula kahle ke iClub Brugge ayivumanga usemdedele ngosikhathi iunder 20 ibidlala kuAFCON. Umjida akwazanga ukujoina isquad sebafana esincane bezidlala le. But ke njengoba bayodlala kuma under 20 World Cup umjida bavumile ukuthi angahamba ojoina iteam yabo. Indaba ezidla kakhulu ke lezi umjida uyokuthi athi ukubona amanye ama team ale eEurope mfethu mase udlala lapha ku under 20 yabo, athi ukudlala nje asize bafana encane. Kwezinye izindaba bafethu eziphumile kuthiwa ukapteni wamajida uPatrick Otata has joined iDurban City on a season loan from iCape Town City. Cape Town City ke bafethu nyayazi right now ilezansi ehlathini njengoba iledla ezansi nje ehlathini izinto azihambeli kahle, so badedele umdlalo wabo ukapteni ube ukapteni waba under 20. Lo mjida uyadlala ngempela bafethu, lo mjida uyiquality, so bamdedelile umjida uyiloan for Durban City, ukuyiloni kuDurban City. Ngisakuyona nje bafethu iDurban City kuthiwa iDurban City ayifunanga umsayina umdlalo wedlalele eMamelodi Sundowns uPhakamani Mahlambe. Phakamani Mahlambe bafethu he was training with the Durban City, but ke ukutrainer kakhe with Durban City akumnikezanga ukuthi akwazi ukusayina uDurban City yabo. Like izikhulu zeDurban City zimbonanga ezomdlalo abangamsayina for le season le ePeto Premiership ezoqala. Indaba ke lezi azikho zinhle for umjida, kodwa ke emndenini wakhe ukhona umfana wakubo odlala ibhola la kuPeto Premiership, odlalela iTS Galaxy, udlala kahle kakhulu. I hope uzokwazi ukuthi ambonise amfundise ukuthi izinto kumele azenze la kuPeto Premiership iziphi naziphi angalandeli ezinyathelweni ahamba kuzona umjida. Kwezinye izindaba eziphumile kuthiwa iSikhukhune United bafinalize ideal yokusayina imidfielder uMomezeli Dlambevu. Lo mjida lo bafethu ubedlala kwisikhathi sebafana bezidlala le kwiChan tournament. Umjida ke uthiwa ozosayinwa iSikhukhune United. Nikhumbuleke bafethu iwindi la eSouth Africa alikakavalwa. Yes selivaliwe la eEurope, but iwindi la kwePSL alikakavalwa. Abadlali basazosayina nje yabo, amateam amaningi azazosayina ama-players. I think kusasele 2 weeks until iwindi la eSouth Africa livalwe, so amateam amaningi asanesikhathi sonke sokuthi asayina abadlali. But ke for me iwindi la eSouth Africa aliko exciting as iwindi la lephesheya. We seen some deals izolo bafethu ebusuku amateam amaningi ase-Europe enza ama-signings. Akufani nala eSouth Africa. La eSouth Africa kuhlala isikhathi eside ukuthi amateam amaningi asayina abadlali. Yabona nje iwindi esinikezwe nesinikezwe iwindi eliningi. Mina amateam amaningi ayenza ama-signing. Into ebhedala kuvele ku-reshufflishwe ama-players asasana kurelease ama-big teams. Balande lawo ma-players azojoyina amateam amancane. Kuloku reshufflishwa the same players. Abafuna ukuya kuma-grassroots bawulanda italent elish. Abafuna ukuhosta ama-tournaments njengo-Orlando Pirates ihosta nje i-Pirates Cup lapha ilanda italent elish. They don't want to do that, these teams. Ingakho behlezi be-reshufflisha the same talent la kuPeto Premiership. Kwezinye izindaba eziphumile bafethu uRivato Khosie is training with iSikhukhune United reserve side to catch up with the fitness yakhe. Kuthiwa umjida ngenzeka ajime with isenior side yeSikhukhune United kwinsuku ezizayo. iSikhukhune United ngempela bafethu buya ngathi ifuna ukuqinisa ngempela kule season. Mekwenzeka iSikhukhune United ngokubona kwami I think lo mjida lo bazomsayina abe umdlalo wabo omushasha. Okwamanje kodwa usajima with i-reserve side, usafuna ukuthola i-fitness yakhe umjida agcina ukudlala. Menikhumbula kahle usasana kurelease weMamelodi Sundowns, so umjida meqhubeke ejima kanje ukuthi iSikhukhune singenzeka ukuthi simsayine umjida to become their new signing. Imagine they signed Miguel Team from Orlando Pirates. Right now they are going to sign lo mjida lo uRivato Khosie. Ama-midfielders lawo aqinile azodlala iswini yabo. Labajida ngempela banaso squad esingabawinela league. Kwezinye izindaba bafethu left back yeMamelodi Sundowns uTerence Mashego is set to join iDurban City on a season long loan. Le ndaba nje iqhamuka after ideal yakhe ukuthi iswelele ingabanga khona. Ideal yakhe niswelela ayikwazanga ukuthi yenzeke, so iDurban City yamfuna ngempela umjida on a season long loan. Kwezinye izindaba eziphumile bafethu iChipa United isithole ihead of development entsha okuvukile Mlanjana. Kwezinye izindaba eziphumile bafethu uPatrick Fisher wedlalela iCape Town City usezodlalela iTS Galaxy. Le ndaba nje iqhamuka esathana kudedelwa iCape Town City.
Cape Town City baningi abadlali abadilizile. ITS Galaxy izocosha lo mjida lo uzodlalela iTS Galaxy kule season eyaBetway Premiership esikuyona. Kwezinye izindaba eziphumile, it looks like the former Orlando Pirates winger Otladisa will join iMarumo Gallants. Ngikhumbula kahle iMarumo Gallants yalanda undaba yithethwa ndlondlo, nako wena Otladisa naye ngenzeka ayijoin iMarumo Gallants after icontract yakhe with Orlando Pirates terminated. Kwezinye izindaba eziphumile bafethu kuthiwa iFIFA isiconfirmile ukuthi Bafana ingayidlala ama-qualifiers ayo with iLesotho leToota Stadium. Le ndaba nje iqhamuka after ipitch adihlolwa kuthiwa ngenzeka ingadlalwa khona. Indaba eziphumile kuthiwa bengenzeka iyodlala le eDr Molemela Stadium. Kwezinye izindaba eziphumile, amaSuthu welcome their new signing uThabiso Kutumela obedlalela iMamelodi Sundowns neRichards Bay FC. AmaZulu kathola isigning yangempela ke labafethu. Mina ngikhumbula kahle lo mjida, he was really good for Bafana le yadidlala le kwiChan. So umjida uzoyijoyina nje amaZulu. Uzokwazi ukuthi asize amaZulu mhlawumbe angene ku top 4 noma ahlale ku top 8 njoba nje ekhona right now. Kwezinye izindaba eziphumile namhlanje bafethu, iKaizer Chiefs, igame yeKaizer Chiefs neTS Galaxy isihlehlisiwe. Mina ngikhumbula kahle ke iTS Galaxy ibizotholana neKaizer Chiefs kuyona lenyanga le, kodwa iKaizer Chiefs iyodlala iCAF. Njengoba iyodlala iCAF Confed ngomhla ka20, igame isihlehlisiwe nestadium ngeke sibe available for igame yakhe ngoba istadium sobe sihostile iMTN Need. Imbombela Stadium izobe hoste ifinal yeMTN Need, so ngeke sibe available stadium for both of these teams. So igame ihlehlisiwe bafethu. iKaizer Chiefs izobe idlala le Africa for the first time after a long time. Ade bagcina ukudlala eAfrica, so bazobuyela nje khona beyodlala khona ama prelims lapho khona belwela ukuyongena ama group stages. Kwezinye izindaba bafethu eziconfirmiwe namhlanje, Orlando Pirates iconfirmile ukuthi kube ne-incident involving ama-members e-Orlando Pirates, ucoach nestaff se-Orlando Pirates besikhona lapho. Indaba engekho mnandi lezi bafethu, but ke zireportiwe namhlanje. I hope wonke umuntu obekhona lapho uzoba right, basheshe nje ngempela baphole balulame. Sebadinga ngempela ukubabona bekhona lapha ku-technical team, sebadinga ukubabona bekhona lapha kuma-sidelines beyi-coach Orlando Pirates. Safisa ngempela ukuthi balulame lapho bekhona. Ningakhohlwa bafethu ungifollow Instagram kuVane Sports. Ubona nje leya logo leya, ufika usearch uthi Vane Sports. Account yami yakudala angisenayo bafethu, ngakhohlwa ipassword yayo. So sacela nje uye lapha Instagram ufollow uVane Sports, nami ngizokufollow back. Okwamanje anginawo ama followers amaningi, so ngafika ungifollow nje lapha abafethu nama ul follow back. Yabo ama sponsors amaningi adinga ukubona ukuthi unayo yini iInstagram. So njengoba mina ngumuntu vele ongavamisile usawusebenzisa uInstagram, but ngiyadinga ukuthi ngibe nabantu abangifollowisha khona. Mhlambe ikhona icontent engizoke ngiqale ngiyiposte khona. Ngingangitshela ukuthi ibi content mhlambe engayiposta eInstagram na Facebook futhi. Ngaya futhi nakhona ningibheke nguVane Sport, nakhona ngiyatholakala ngifike ngifollowe khona bafethu. Ngiyabonga kakhulu for isupport enginikeza yona. Ngizothanda kubona nje ka-TikTok sik 160k siyale. Ka-YouTube siya ku 17k subscribers right now. Le community lesiyibuildayo sakha i-community enkulu right now, i-community eVane Sports. So moyithanda iVane Sports channel, sacela nje usubscribe, uye nalapha Instagram ushaye ufollow, nalapha TikTok ungifollow bafethu. Ngiyabonga kakhulu ngesupport enginika.